Ngizothanda ukubingelela ababukeli emakhaya. Igama lami mina nguNosihle wakaMkhize. Ngize lana ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume noma njengoba ngathandana noMthetho okuyisoka lami, stepfather sami osekuyisoka lami njengamanje. Ngifuna ukuthi ngikhulume naye uma ngokuthi uMthethwa usefuna ukuthi aze kongilobola. Manje benginesifiso sokuthi umana angitshele ukuthi umndeni wami owakuphi ukuze ngikwazi ukuthi siqhubeke namalobolo noMthethwa. Manje nginovalo ukuthi angazi uma noma uzovuma yini, ingakho ngize la ukuthi ningisize sikhulume naye. Manje uMthethwa ufuna ukuthi angilobole. Manje bengicela Ngibingelele babukeli beVumani Film, lo okhulumayo uVumani wale kwaMhlabela ingane awuswaneni madoda le phansi emangozi. Kodwa ke asikho lapho sinosisi la sisi wami uzothi uyi-introduce nje utshela ababukeli ukuthi namhlanje yini ofuna ukuthi usizakale ngayo, kuqhubekalani, kwenzakalani. ngithanda ukubingelela bonke abantu. Igama lami nguNosihle wakaMkhize. Njengoba ngize lana ngifuna ukuthi-ke siphinde sibikele uma ukuthi sine-stepfather sami uMthethwa, sicabanga ukuthi siye kwisigaba esilandelayo kule relationship yethu ukuthi athumele abakhongi ekhaya. Mhlawumbe nje ulandise umbukelo oqalayo ukuyibuka le episode, kwenzakala kanjani ukuthi wena ugcine usuthandana nobaba wakho stepfather sakho? Uma ungiphushele ekutheni sigcine sesithandana ngendlela ebengihlukumeza ngayo i-stepfather silokhu singinakekela saze sagcina sesithandana. Mhlawumbe nje ungabhalela umbukeli ukuthi yini ubaba noma ngathi ubaba yini umama ebekwenza yona, ngoba sikhuluma ukuthi ubekuhlukumeza. Imake before bachazele sikhuluma ngomama okuzalayo ngithi. Yebo, sikhuluma ngomama ongizalayo. Yini ebeyenza umama? Umana bengangenzeli lutho, zonke izinto bengizenzela. Esho ukuthi ngimdala manje ngimngaka ngumfazi manje ngikhulile, ngilindele ukuthi ngenzelwe uba izinto. Ngoba nje ngisevasithi nje bengangenzeli lutho. Ngingatholi lutho, ngisho ngathiwa anginaki ukudla ngaleso sikhathi ongangithumeli lutho, engangenzeli lutho nje uma ngisizwe uyena uMthethwa naye futhi abuye amthethise. Kuningi nje uma ebekwenza bengihlukumeze, lokho ngaba khona nje mina uyangihlukumeza umana. Behlime ngivusa nje bengivusa ngamanzi abandayo, njalo ngizophaphamala sengithela ngamanzi abandayo. Hayi amanzi nje lawa asebhayideni wakhipha efrijini angithele ngawo, ngisho ngabe isebusika ngisho ngabe isehlobo. Mengabe kumele ngidle mengiyophaka ukudla bekukhulumela ethi akayazi intombazane edla kanje. Uma kuphekwa inyama ngiyazi ukuthi ngizobona nje ngemicu le yenyama yenkukhu ukuthi bekade kunenyama. Kwesinye isikhathi ngithi ngiyafika akukho ukudla emabhodweni, usekufaka efrijini, ifriji welikhiya futhi. Wengihlukumeza nje ngayo yonke indlela. Uma ngase ngibona nje ngathi akangizali, ngifisa sengathi ngihamba ngiyovusa ubaba emathuneni. Bengihlukumezeka nje. Manje akaze angithande. Uthando ngiqale ngayo uMthethwa. So ekukhuleni kwakho kahle kahle uthini uthi uMthethwa ukuthi uyena uyakusiza? Yebo, uyena obengisiza ngoba uye okwesinye isikhathi uyobebuya angikhulumele uma baxabane-ke kuqale lapho nje ukuxabana. Azathi ngizomhlukanisa nendoda yakhe ngiyabaxabanisa. Angihambi ngani ngiyovusa ubaba emathuneni noma ngimlandele. South Africa, ucabanga ukuthi umzali ingane yakhe angayitshela kanjani ukuthi ayilandele ubaba wayo iyokuvusa emathuneni? Manje awusho bungakazi mhlawumbe uzama ukuyela omakhelwane before-ke uze mhlawumbe uthandane noMthethwa le-stepfather sakho. Bengakaze ngizama ukuthi ngibabikele omakhelwane ngoba vele kuyafana, bebengeke baze bangisize ngalutho. Omakhelwane nje ngeke ubathembe kulezi khathi zamanje. Into ebengiye ngayicabanga ukuthi nje ngivele ngizibulale ngilandele yena ubaba ngempela. Kwasho ukuthi ngizobikela uMthethwa, asho ukuthi awashuthi angiyeke. Akekho umuntu le emhlabeni kumuntu kaNkulunkulu unecebo ngami.
Hey manje ngiyakubona ugqokisa okankosikazi manje ubani ofika naleli cebo ukuthi akushadwe ngabe umthetho noma mhlawumbe wena? Uyena umthetho angithi uma ngesikhathi kade ngize la ngizocela usiningisize wabe sengixosha ekhaya ngabe sengihlala nomthetho. So akakubonanga ukuthi ku right ukuthi sikipide ngoba akangenzilile lutho manje usefuna ukungilobola. Njengoba umndeni wami ngingawazi noma uzongilobolela khona kuma noma uma uzongifunisa yini umndeni wami. Ikhaya likababa because ngazi nje ubaba kuphela ngazi ukuthi washona futhi ayena ngaze ngimbone nomndeni wakhe angikwazi. Babukeli uma kaNosihle siswami uthi washona right? Yebo washona ubaba. Yena ngiyakhumbula ku-episode edlule wathi ubaba waphika. Yebo wangiphika washona ngoba washona ngisemncane wevele engiphikile. Mina nje ngiyaphiwa uma akangithandi ubaba wangiphika. Manje nawe umthetho ubuvela umthanda noma mhlawumbe ubona ukuthi mhlawumbe awuvela uthandane naye ngoba uyena umuntu okukhathalela. Bengibona ukuthi uyena umuntu ongakwazi ukuthi angisize ngikwazi ukuthi ngiphume lapha ekhaya. Kodwa ke kuhambe nosikhathi ngicine sengimthanda. South Africa yabona usizi ngiyayibuza ukuthi uyihlumeza kanjani ngane yakho ukhetha indoda. Siswami hawu South Africa ayikho into enzima njengale. Manje siswami into engiyibuza yona ukuthi mhlawumbe akekho mhlawumbe bakwendawo komunye mhlawumbe kungamzama mhlawumbe umbikele. Akekho umuntu ebengambikela mina ngoba umana ube nako ukuthi angithengise kwabanye obaba bangasekhaya abanemali ngoba khona ubaba bangasekhaya nje onethaveni onemali ube nako ukuthi angihambe ngiyolala naye mina ngumfazi vele manje ngimdala ucathi ngizodlana khona nje la angisakhona wafika wangishiya khona. Lona ngenhlanhlanga lwaba bagcine engiyangenzanga lutho ngathi mengibuye ekhaya uma elindele ukuthi ngizofika nemali ngamtshela ukuthi mina angenzanga lutho naloya baba. Wangithethisa wakhipha inqwaba yengubo wathi angiwashe wakhipha nengubo zokulala ke bengenankinga ngoba vele into nje vele ngihlale ngiyenzi washingi yenziwa yimina ngiyaklina kodwa mekuthi ngiwashe zami ingubo wevela ayikhibi aqontshula ulayini athi ngicathi ngizonekaphi angiyingani kosebenza imali nje ehlale ngihlukumeza mengikupheke mina kodwa ngithi sengiyophaka uma ukudla sekukhiyelile angixosha athi angihambe ngiyosebenza imali ngibuye nemali la. Kodwa kuleso sikhathi ubaba wenza yonke into ngoba ubaba wesebenza kakhokho umyeni wakhe kuma wayenza yonke into nje engasweleli lutho nje wayihlukumezela mina. Ingakho manje masikhuluma ngomyeni kama wakho sekumyeni wakho manje. Angeke ngisho ukuthi sekumyeni wami manje ngoba asikoqeda indaba zamalobolo sayisithandwa sami nje siyayijolela sihlalisene. Manje uhlele usukile ngoba usukile ekhaya wayehlala eBluff. Wile ngasuka ekhaya nje ngaye eBluff. So manje kusefisa ukungilobola manje ngiyasaba ukuthi ngiqondane naye uma ngikhulume naye sisodwa le ndaba ngoba ngazi akangenzani njengoba evele ngizonda. Mama umuntu onjani mhlawumbe akawusebenzisa umuthi nomuntu okholwayo? Uma umuntu akakholwa ngoba naye ubaba lo wamthola ngawo umuthi. Manje awusabuza mhlawumbe khona into engayenza kuwena ngawo umuthi? Ngibuye ngibe nako ukusaba kodwa ke ngibuye ngithemba ukuthi uNkulunkulu uzongivikela ngoba kudala ngenza izinto ukube wethanda ukuthi angibulale ngabe wangidlisa vele wangibulala. Manje akakholwa kodwa yena uyaye esontweni kodwa izenzo zakhe akuzona ezomuntu okholwayo ngathi nje uyayikhonzela kuphela. So siswami ngoba ubufunda la ufunda khona? Bengifunda eUNISA. Bengifunda eUNISA manje naloko bengakuzwa nje kahle ngoba bengiya eposini ngiyolanda incwadi. Kwangapheli nje ngisho usuku ngiyilandile ngisho ngathiwa ngiyifihlile ngoba bese ngimazi uma ukuthi vele incwadi zami
uyazidabula. Wezidabula kube ngathi nje mhlawumbe zidliwa amagondane, zibe yingcucu nje, zibe yingcucu. Nakhona ngangisizwa umthetho futhi ukuthi ngithole enye imali ukuthi ngibe nezinye iy'ncwadi. Nazo futhi lezo y'ncwadi uthola ukuthi mhlawumbe ngizofunda nje kancane ngalezo y'ncwadi useyidabulile futhi athi angazi ukuthi ngicabanga ukuthi mina yini le ngithi ngiyayenza. Ngeke ngiye ndawo mina ngale mfundo engithi ngiyayenza. Baningi abantu abaqashiwe kodwa bafundile. Yena nje akafundile kodwa nawe unendoda yena esebenza kakhokha ayikho into ayiswelayo. Mina ngibona ukuthi ngisile mengabe ngisa kule ndoda le yasethaveni. Ngatshothi ngihlakaniphile mina ngibona ngingcono ngicabanga ukuthi ngizoyaphhi nje empilweni. Wesho nje zonke izinto ezibuhlungu. Ngagcina sengibola ukuthi nami ngempela ayikho lento engithi ngiyayenza. Manje esikoleni ngoba usafunda ku-affecteka mhlawumbe. Bengi-affecteka nje ngayo yonke indlela. Kodwa ngibuye ngisize umthetho abuye athi yini angingafundele ekhaya. Athi indaba angayi ngiyofundela e-library mhlawumbe ngithole umngane wami ozongigcinela iy'ncwadi. Ngihambe ngiyofundela e-library njengoba ngize ngaqeda nje ngisizwe uyena. Kodwa nje bekunzima angifuni ungasho. Bekunzima nje uma behlale ngitshela njalo ukuthi ngeke ngiye ndawo. Nami futhi bengibabona abantu ngasekhaya abafundile bagraduate bahlala emakhaya. Na ugcina usuyibona. Ngibona ukuthi nami angeke ngize ngithole umsebenzi vele kuyafana. Kodwa athi umthetho hayi angiqhubeke ngifunde. Ngaqhubeka ngaze kwaba ukuthi ngigcina sengiqedile. Kodwa nje ngoba ngisho ngathiwa sengiyabhala ke online because esikoleni kubhalwa online. Wenganqeni nje uvela angiphuce kwaleyo phone. Thothi uzovela ayifake emanzini. Ngabo nje ngade ngaqala ukuthi ngiphuzile ukuqeda ukufunda ngoba bengidileya ngcine ngingabhalanga kumele ngiphinde ngisiqale phansi leso sifundo. Ngoba nje beloku engenza kanjalo ngaze ngagcina sengibhalela khona ngisho e-library mekuthiwa ngine-exam. Sengibhalele e-library kwaze kube ukuthi ngiyaqeda-ke. Bengenza nje u4 years we-teaching. Hayi. Ubusubezela iminyaka emingakanani lento leyenzeka since umncane? Since ngimncane nje longakhulu ngingane nje ngisase primary. Benginako ukutshela uthisha wami. Uthisha wami wayeza futhi ekhaya ezokhuluma noma. Wamkhafa wagcina sehambile-ke naye wagcina sengasezi. Enokuthi angize kwakho uma wengilanda esephethe iy'nduku ezongilanda. Ethi ngifuna ukuba yihlala ngikhulule emizini yabantu. Ngibukisa ngayo emphakathini engathi akangiphethe kahle. Abantu bazothini? Abantu bazothini ngibukisa ngayo. South Africa, nanoma ubani unengane, please khethani iy'ngane zenu abanye abantu. Yazi ukubuhlungu kanjani ukubona manje siswami awucanga ukuthi mhlawumbe umthetho uthathe advantage kuwena mhlawumbe angicabangi ukuthi uthathe i-advantage ngoba ngabe mhlawumbe uyangihlukumeza naye manje ngoba eseyitholile into ekade eyifuna. Mangathi umthetho mhlawumbe usethole enye intokazi enganganawo ungafila kanjani? Ufila kanjani? Uma mina ezoqhubeka nje anginakekele leyo ntokazi leyo ayigcine nje lapho engakhona mina ingeze eduze kwami ngeke ngibe nankinga. So isikhwele unaso? Bisikhwele nginaso kodwa angeke ngibe nankinga mengathola intombi as long as mina ngeke ngihlukane naye. Ezoqhubeka nginakekela ngendlela anginakekela ngayo. Inkinga isingaqala mawukuthi-ke leyo ntombi-ke iba nenkinga izama ukuthi sihlukanise. Hayi siswami kubuhlungu kuyanyukela. Ngiyathandaza nje ukuthi nomsebenzi sengathi ngingawuthola. Abo nje nginovalo noma ngimthemba umthetho kodwa ngibuye ngibe novalo ukuthi nje indoda angenza noma yini nje bekwazile ukuthi ajikele uma. Ngisho ngathi usengilobolile kodwa nje angenza noma yini ngenzeka noma yini. Noma futhi naye angimthembi uma. Ngiyazazi izinto uma azenzayo for amadoda. Wenza nje zonke izinto ngisho nangaphansi izinto awayeyifaka uma nje wenza yonke into ukuze agcine indoda. Manje awusho my sister mhlambe umama bengakazi abe athandane mhlambe namanye amadoda endaweni noma akayena lo muntu uthanda abantu abesilisa.
Uma na-ke nje vele iloku ngaba khona nje loku ngasa ube umuntu vele othandana namadoda ngenxa yemali, belala namadoda ukuze athole imali. Lezi zinto lezi angenzisa zona, yinto vele engathi nje isegazini kuyena. Kodwa emva kokuthi-ke athole umthethwa ubese engasathandani namadoda amaningi. Kodwa ukhona omunye ubhuti ebethandana naye. Lo bhuti nje uwuntanga wami, bethi akamuzwa umthetho embhedeni. Yena unayo impela imali umthethwa uyamnakekela kodwa akamuzwa embhedeni. So belala naye lo bhuti loyo. Hayi siswami kubuhlungu kuyanyukela. Even ngisho ngingena kuma-period bengithengelwa uyena umthetho, uyena obengithengela imali yokuthi ngithole ama-period. Uma mengimcela ukuthi ngithole imali yokuthenga ama-pad. Hayi wena. Uma mengimcela imali ukuthi ngikwazi ukuthi ngithenge ama-pad, uthi ngabe ngayiswe yimina kuma-period. Ngabe yimina engathi angithanda amadoda. Ngazi ukuthi sengingenaphi ukuthi ngithanda amadoda. Ngoba nje akekho umuntu engathi uma mhlawumbe ungazela yena mina. Uma benako nje ukuthi angikhulume kabi emphakathini, ngoba khona nje omunye usisi wangasekhaya owangibuza ukuthi iyasebenzela nje lento ekhaya. Ngaxoxa ukuthi yini lento athi iyasebenzela. Ngathi mina iyasebenzela ini? Wathi loya sisi hawu phela uzwile uma ekhuluma noma wakhe esho ukuthi yena unentombi endala, ubaba Mazibuko nje uyasifakela imali iningi imali engenayo. Ngoba mina ngilala naye ubaba Mazibuko meseke efaka imali. So ngaba nakuthi okusho ukuthi nje emphakathini ngumuntu nje ulala namadoda ukuze athole imali. Ngoba manje uhambe ekhuluma leyo nto ngami ebantwini. Bungayazi leyo nto. Bengayazi leyo nto, ngathuka nje mengizwa esho leyo nto ngami loyasisi. Ngase ngasho mina ngathi hayi angiyazi mina lento leyo ukhuluma ngayo. Wathi hayi wangaphiki yakulona ihlazo. Washo kanje ngase ngathi hayi noma yini-ke uma ayishilo. Ngabo. Hewu. Wabukela kuyanyukela and kuningi. Siswami ngiyacabanga manje sekuzobe isikhathi ukuthi simfonele umama lo simtshele ukuthi kahle kahle ufuna ukuthi amukele amalobolo kahle kahle lokho okufunayo, right? Biloko engikufunayo njengamanje. Menganqabi ukuthi kulotsholwe uthini? Uma enqaba ukuthi kulotsholwe ayikho into engayenza. Soqhubeka nje ngihlale emthandazweni ukuthi ngithole umsebenzi. Into iyona into engiyifunayo njengamanje ungadipendeli kumthetho. Ukuthi ngifuna umsebenzi. Siswami ngiyakuzwa noma mhlawumbe yazama ukukufunela mhlawumbe abantu bomalume izihlobo zakho yabo. Nalokho ngiyakufuna ukuthi nje ngizazi ukuthi ngowaka ba angitholele ihlobo zami. Ngokomthetho hayi ukuthi nguyena kumele athathe amalobolo. Hayi akubalekile ukuthi kube uyena othatha amalobolo. Kodwa ngiyazi uma indlela akhohlakile ngayo nawo lawo malobolo angawathatha ngoba eyifunela imali. Aphinde futhi ahambe izinyanga zakhe ukuthi athole umthetho. Yingakho nje ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi umsebenzi ngiyawuthola. Hey. Ziningi uma izinto azenzile kumina. Ngihlukumeze kakhulu. And lezo zinto zidala ukuthi ngize ngibe nenhliziyo njengenandaba. Siswami ngiyacabanga manje sekuyisikhathi ukuthi simfonele uma wakho sizama ukukhuluma naye yabo. Singalokho simosha isikhathi abukeli siyamthanda kakhulu lapho kunina abanye benaba understand noma ningasithuka nize nilale ngemhlanje. Siyamthanda abantu ziningi inkinga la baningi so kugcine sekuba ukuthi ngesingathena isikhathi esisodwa. Nansi inamba yakhe. So yonke indlela izulala yonke indlela
Hello? Uyaphila bhuti? Siyaphila mfowethu. Ngabe ngikhuluma nobani? Ukhuluma noVumani from iVumani Film. Ngingamthola umnikazi wefoni? Ngiyazifoni. Yeah. Ungamthola njani? Ngabe ubani okhuluma naye? Mina ukwazi singaqhamuka sekubonga utshebe nje ifonini yamkhaya. Ngabe ngikhuluma naye. Ukhuluma noVumani, uVumani la kwiVumani Film la sinengane ikamama lo ngicabanga ukuthi mhlawumbe angazi noba umuntu wakho yini lo naye njengalapho manje. Yebo ndoda impela umuntu wami ngoba ngisaxakekile njengamanje ubani utshebe ifonini yami. Awuzama ungichazela into engizoyizwa nje. Okay but nje into engikutshela yona ukuthi la sinonozi unosihle ingane yakhe yabona, so ifuna ukukhuluma naye kahle kahle mhlawumbe ngadlulisela kuyona mhlawumbe ke ukuze uyixhumanise noma mhlawumbe uzokhululeka ukuthi lalela lana kwendoda izwe lamanje akusalungele ngempela ngisathembile lutho ungangisiza kakhulu ukuthi nje uvele uthathe ucingo ulinike yona ingane izwe lezi namathuba. Okay. Sawubona bhuti. Ngiyakuzwa. Yebo, ukhuluma noNosihle la. Bengicela ungikhulumise noma. Umama usageza ngale bathroom kodwa nje ubungakwazi ukuthi ushiye la umyalezo. Ngiyacanza kubona umyalezo oyimfihlo. Bengicela ukuthi ungitshelele yena ukuthi umthetho ngicela uyamazi umthetho besandana noma. Manje umthetho ufuna ukuthi angilobole manje bengicela ungikhulumele noma. Ngiyazwa nje. Ukhulume nomama ukuthi umthetho ufuna ukuletha amalobolo la. Yebo. Hayi, ngicabanga ngizoke ngimazise umama ngizoke ngimlumishele mayiqeda ngalokugeza. Yebo bandla ngicela ukuthi nje ungazisele yena kuyaphuthuma. Nawe-ke awuqinisekisise intombazane yethu umthetho uyawaletha ngempela namalobolo lawo. Uzowaletha umthetho nawe nje ngiyacela ukuthi uqinisekise ukuthi uma uyawamukela lamalobolo lawo. Hawu-ke khululeka-ke lokho, khululeka nje intombazane ngalokho. Into ezokwenzeka nje leyo kahle kamhlophe, khululeka nje wena nje okwakho ukuthi usendise mina ukuthi uzoqinisekisisa ukuthi phela lo ntshebe embumbulu umthetho uyawaletha ngempela lamalobolo lawo. Yebo ngiyabonga kakhulu bhuti, ngiyabonga. Kulungileke ntombi. Ngiyabonga. Siyabonga wenkabi, siyabonga webhuti. God bless you. Yes. Ivala nefoni. Yabo njengoba ngade ngitshelile ukuthi uma akapheli isikhathi esingakanani. Kodwa usenomunye umuntu futhi. And uyamuzwa nje ukuthi ngathi uyisigebengu nje lana lebhesi yakhe iyathusa. Uma ngenza noma yini. Ngiyathandaza nje ukuthi lo bhuti akwazi ukuthi amncenge kahle. Asithemba ukuthi uzovuma umama. Kodwa madoda impica abadala le South Africa izolo liyaphenduka. Siyabonga kakhulu, sanithanda kakhulu. Abaneyinkinga la ngireceive ama phone calls amaningi South Africa. Abanye kumele basizakale, isikhathi asikho sincane singaka but ke soke sifike nakuwena. Siyanithanda lapho noma ngabe kuphi lana ikhona. Ngeke nginibale indawo ngeendawo. Baningi kakhulu. Siyabonga kakhulu. Amen.